إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Iyini Islam ikwethulela iSeason 1 Izinhlamvu ze-Arabic. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula nomusa ka-Allah umvelinqangi nezibusiso zakhe ngathi ngingaba nani nonke. Nethulelwa umhlonishwa u-Ibrahim Sihle Miyeza izifundiso zolimi le-Arabic. Namhlanje soqala nge-alphabet noma ngohlamvu olubizwa ngokuthiwa u-alif. So besifunda iyini Islam isethulela izifundo ze-Arabic language isizini 1 lapho sobe sifunda khona ngama-Arabic alphabet. Sofunda ngeinhlamvu ze-Arabic. So okokuqala sofunda ngohlamvu lokuqala kuthiwa alif. Udwi nje to alif njengoba usuke ufunda ngo ufunde ngo A B C D kanjalo. So kwi-Arabic language amaletha awafani njengoba usuke ubona kubhalwe isiZulu noma kubhalwe isiNgisi, futhi nanokubhalwa kwawo awafani nangendlela ebhalwe ngawo, nalapho asuke ebhalwe khona akufani. Uma sikhuluma ngama-Arabic alphabet, iy'nhlamvu ze-Arabic zu-29 inhlamvu ze-Arabic zu-29. Inhlamvu yokuqala kuba u-alif. Ngicela ukudweba ulayini ukuze sazi ukuthi uhlamvu ngalunye libhalwa kanjani phansi e-exercisini noma ebhukwini. Libhalwa kanjani uhlamvu? Ngabe udwi uyehla ungenelele ngaphansi kolayini noma uphelela phezulu? So la sobe siqondisa, sizama ukuwaqondisa amaletha ukuze sazi ukuthi abhalwa kanjani, futhi nodwi ujika kanjani, uma kanjani. So udwi wokuqala u-alif lo esizobe siwufunda namhlanje. Sobe sifunda nje ngawo alif kuphela, yonke into ephathelene noma emayelana neletha leyokuqala nohlamvu lokuqala kwi-Arabic language ebizwa kuthiwa yini? U-alif. Then iwona u-alif ubizwa nje ngokuthi alif. But siyazi ukuthi uma sesigxila kuwona sesingena phakathi kuwona kunezinto eziningi uzogcina usudonsa uthi kodwa nje u-alif uma ubiza ngegama lawo uthi alif. Then mase kuba neletha yesibili ebizwa ngokuthiwa uba. Ngiyathemba ukuthi siyabona uba. Le letha ubani? Uba. Shuthi alif, ba, ta. Uta unama-dots awu-2 phezulu. Ba une-dot elilodwa ngaphansi. Ta. Tha. Sisazochaza nangawo tha ukuthi ubizwa kanjani, kwenzekani nota kanye noba futhi. Tha. Jim, dot pad nendawo. Jim. Ha, awunalo idot. Ha. Kho, dot phezulu. Kho. Dal.
dal, dhal une dot, lo udal, lo udhal, dhal, dal, dhal, ro, ro, za, uza une dot phezulu yajika into engathi iwuku kodwa uro awunalo idot, uza une dot, za, sin, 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 zobhala double e ngabhala I futhi ababili ngenxa ukuthi kuyadonswa, sin, shin, shin unamadots amathathu, sin kodwa unamadots amathathu, shin, shin, sword, sword, ngizobhala OA ngoba full mouth, gcwala umlomo, sword, umoya uyawugcwalisa umlomo, sword, awufani njengo sin, shin, empty umlomo, sword, board, la usufaka u D eqaleni, board, ufake necashaza futhi, board, board, to, ngathi u B, to, OA nala, to, no Z, khumbule, ain, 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 yasubona ngathi u3 kodwa ncane ngala then kube kukhulu iringe iuke elincane, usiyo omncane phezulu, usiyo omkhulu ngezansi, uain loyo, ain, njanizwe nje le letter iqhamuka la emphinjweni phakathi nendawo, ain, sisazokhuluma nangayo futhi, ain, bese kuba ughain, ughain unecashaza, uain kodwa onecashaza, ubizwa kuthiwa ubani, ughain, ghain, fa, bese kuba ubani, ufa, then bese kuba uqof, qof, so faka uq kuqof, qof, ngoba uK so faka kubani, kukaf, so faka kubani, kukaf. La lezi inhlamvu lezi sisazoyichaza zonke, so ningakhathazeki, qaf, kaf, lam, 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 mim, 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 nun, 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 wow, wow, ha, ngoba ha uzofaka H babe babili, ha, ngoba la uha, lo uha, bese kuba uhamza, esowuthinta nje kakhulu nje sofunda ngo-alif, uhamza, then bese kuba uya, bese kuba uya. Iwona ama-letters ethu lawa noma inhlamvu ze-Arabic.
Yizo inhlamvu ze-Arabic. Ngiyabonga kakhulu. Siye ekhefini sithi uthi shelele subuya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thula nomusaka Allah nezibusiso zakhe ngathi kungaba nanonke. Siqhubeka ngo-alif, sifunda ngohlamvu lokuqala olibizwa kuthiwa u-alif. Sichazile-ke ngalo okunye njengohamza, sachaza ukuthi okay uma kungena egameni elithile kuba njani nasebuncaneni bawo u-alif, ngoba sometimes uba mncane ube mngaka, then kube khona enye iletha njengoya ngaphansi kwawo, noma kube khona uwawu ngaphansi kwawo, noma ube khona u-alif and then umese uma njengo-alif omncane eceleni kwawo phezulu. So manje sizofunda ngo-alif al-fariq. Alif al-fariq. U-alif al-fariq u-alif wokuhlukanisa. Njengoba sibona la ukuthi igama le-Arabic elithi fariq lisho ukuhlukanisa. So alif al-fariq usukuhlukanisani? Usukuhlukanisa uwaw ozongena egameni ukuthi lo waw uwaw wobuningi noma uwaw oqhamuka kulona igama ngqo. That means aslan. Uwaw wobuningi noma uwaw oqhamuka kulona igama. Uwaw oqhamuka egameni njengo da'a, da'wa. Lamagama lawa amagama abizwa kuthiwa asli, amagama aqhamuka kulona igama, aqhamuka nalo igama, kuwona amagama ediwe egameni. That's why mase siya kwimudari, that means okwenzeka manje, ekwenzekeni manje, that means present tense, sithi yad'u, sifaka uyala, yad'u. Kwi-past tense yawo siyashintsha siususe uwaw ngenxa yokuthi sekuzongena u-alif mamduda ozokhombisa ukuthi i-past tense. Kuzoba uda'a, now alif mamduda, past tense le, da'a, yad'u, shutu yad'uwa, yad'u. La lo waw lo wakhona waw asli, waw ohlala khona egameni, nala ukhona kodwa manje usushintshe wafakwa ku-alif mamduda. U-alif mamduda ukuze kudonswe, ngoba ngeke kudonseke uma kukhona uwaw, so kufanele kube da'a not da'awa, yad'u no ngeke kufundeke kahle. So da'a kufanele kube khona alif mamduda. Sike safunda ngo-alif mamduda kodwa ngi-edela ngoba sifunda ngawo namanje alif mamduda. Ngenkathi kade sifunda nango-alif maqsura. Alif maqsura kuzoba khona uya, hayi u-alif, uya esikhundleni so alif, so kuzoba khona uya kanje and then mase kuba khona alif omncane, kodwa kuzofundwa bani u-alif instead of uya, umaqsura lawe. Alright, sibuye size la ku-alif al-fariq. So alif al-fariq ungena kuliphi igama ngoba la
asuwufakanga kuze uhlukanise ijamaa ubuningi. Suwufake la ngenxa yokuthi kuzoba kuyadonswa, kuzoba kushuthi u-alif mamduda. So suwufaka nini-ke ube u-alif al-fariq? Suwufaka uma ama-condition awu-2, uma igama kuzobe le past tense isenzo esenzeke kudala. Ukuqala past tense, isenzo esenzeke kudala, isenzo esidlule. That's one condition, the first condition. Then the second condition, okwesibili, susebenzisa kwisiyalo. Kwisiyalo, then mase siyawusebenzisa u-alif al-fariq. U-alif lo omele ubuningi, noma ohlukanisayo between u-alif uwawu obuningi no wawu oqhamuka kulona igama, oqhamuke nalo igama. So imapha ama-example, isibonelo singasenza igama elithi kharaju. Kharaju. Leli gama lisho ubuningi. Uma seliyesa kumuntu oyedwa, likhuluma ngomuntu oyedwa, lithi kharaja. Kharaja, umuntu oyedwa. Kharaja, then kube no alif ukuthi abantu ababili. Then lo kodwa oza after uwaw usho abantu abaningi. Kharaju ukuthi baphuma, abantu abaningi baphuma. Ukuphuma la, umuntu oyedwa uphumile ngoba past tense, into eyenzeke, into edlule, uphumile. Then la baphumile, baphumile abesilisa, jamaa mudhakkar salim. Baphumile abesilisa abaningi, baphumile. So that's why it's etalo alif, ngoba lo wawu lo awukho kwigama la kharaju. Ukharaju awunawo wawu, uediwe lo wawu. Akufani la kukhona uwawu vele egameni, la uediwe wawu. So sobona kanjani ukuthi lo wawu owejamaa uqonda ukuthi kuningi, then so edalo alif ebizwa kuthiwa alif al-fariqa, isenzo esidlule. So kwisenzo, kwisiyalo sothini? Irji'. Irji' usho ukuthi buya, wena ndoda eyodwa buya. But uma sesifuna ukuyifaka kwijamaa, ngoba siyazi ukuthi u-alif al-fariqa usebenza kakhulu ebuningini. So thini? Irji'u. Mese siyawufaka ku-alif al-fariqa. So thi irji'u, mese siyawufaka u-alif al-fariqa, ukuhlukanisa ukuthi lo wawu lo suwufakela, hayi ngoba umele igama uqobo lwalo, cha, suwufake ngenxa yesizathu sokuthi sifuna ukuveza ubuningi. Irji'u wa'inu. Irji'u. So la ukubuya ngithi
indoda eyodwa ibuyile noma ubuyile ungasho njalo ngoba raja is to return. Irji'u babuya. No. Not ukuthi babuyile. Irji' buya. Usuko usho command. Irji' buya. Isiyalo lesi. Buya. Then buyani. Irji'u buyani. Nineni baningi. Then Mrs. Eta lo alif obizwa kuthiwa alif al-fariqo. Ngiyathemba ukuthi si-understandile sonke, sizwile mayelana no alif al-fariqo. Sizothatha ikhefu sibuye maduze. Jazakallah khair. Sallallahu ta'ala ala nabi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula nomusa ka-Allah nezibusiso zakhe ngathi kungaba nani nonke. Namhlanje sinithulela isifundo solimi le-Arabic. Ulimi le-Arabic sizozama ngayo yonke indlela ukuthi silifunde kancane kancane from ekuqaleni ukuthi kahle kahle i-Arabic inhlamvu zayo noma i-Arabic ifundwa ubone. Alif ubhalwa kanje. Iletha yokuqala lesifundayo ye-Arabic language u-alif. U-alif uma sizongena ekubhalweni kwawo nokwehluka kwawo ukuma u-alif uba kanje. Sometimes u-alif uzowuthola unento ephezu kwayo encane emkanje. Uma ukhumbula kahle uzokhumbula ukuthi la besifunda ngama alphabets inhlamvu sahlangana nohlamvu olucishe libe nje ebelisegcineni ekuthiwa uhamza. So sometimes ku-alif ngaphezulu kwawo uzofica bani uhamza, bizwa kuthiwa hamza. Umncane kodwa uma umkhulu umkanje hamza, bizwa kuthiwa uhamza. Nawo uyiletha noma nawo uyi-alphabet uhlamvu, kodwa lolu hlamvu liyathanda ukungena kwamanye ama-alphabet njengoba lingene ku-alif. And kakhulu u-alif udiphendele kulona kuze ube nani, ube nomsindo. U-alif awunawo umsindo wawo, kuthiwani awuyona i-consonant alphabet ngoba awunawo umsindo wawo, udiphendela kumsindo wa hamza. La umsindo wa hamza imuphi? U-a noma u, kuzodipenda ngokuthi yini i-vowel or yipi i-vowel ephezu kwawo. I-vowel siyazi ukuthi yini ngesiZulu? Unkamisa. Onkamisa u-a, e, i, o, u. Onkamisa lapho. So la kuzodepend ukuthi if kukhona u-a kwi-Arabic language, njengoba sazi ukuthi ngesiZulu noma ngesingisi uma uno m uno m uzofaka unkamisa u-a kuzoba uma. Kwi-Arabic-ke ufaka ngaphezulu onkamisa noma ngaphansi, shuthi ufaka u-a la noma ufaka u noma u la noma ufaka u-i. Nge-Arabic language u-i uba kanje, u-a, u-u, u-i uba ngezansi u-i.
So ngizofaka ngenzela ukuthi kube lula. Ulayini u-a, u-u ngaphezulu, u-i ngezansi. Uba ngezansi u-i. Uba ngezansi kweletha. Lo mugqa uchaza ukuthi uhlamvu lolu, then onkamisa ibona la baba ngaphezulu kohlamvu noma ngaphansi. So uba ngaphansi. Kathi e-Arabic awubhalwa kanje, sorry. Ubhalwa kanje e-Arabic. So lo u-a, u-u, u-i. So onkamisa be-Arabic abavamisile nokuthi uma kuqalwa ufunde Arabic language ufunda laba bobathathu. But kuyenzeka u-a ahambe uzwe ususounda njengo-o. U-i uhambe uzwe usounda njengo-e. Into kanjalo. So lokho sisazokufunda nabo. So labo nkamisa uma se kukhona uhamza ima uqala kubafaka kodwa u-alif uwodwa awubafaki onkamisa. U-alif uwodwa awubafaki onkamisa ngoba nawo u-alif umele onkamisa, isound yawo imele onkamisa. Awunayo isound yawo oqhamuka kuyona. That's why sithi uthola isound mase khona uhamza. So le letter le isuke u-alif usuke usugqitshwe uhamza. So suke sesikhuluma ngohamza. Mesikhuluma ngokuthi khona iletter ekhona. For example, kwi-Arabic language sithi alhamdu. Sithini? Alhamdu. Singibhale nge-black. Sifaku ulam lo alhamdu. So u-alif lo siyawubona ngithi kodwa ngeke sithi alhamdu ungakabi nohamza. Fanele ube nohamza ngoba into ene sound enomsindo nayi uhamza hayi u-alif. Awunawo umsindo wawo. So uhamza nawo uzoba no-a ngoba ni sifaka ufatha okuyini okuyi-vowel. So kube u-alhamdu. Alhamdu udumo. Hamdu mase ngifaka ama-vowels. Alhamdu udumo. Faka onkamisa laba benza ukuthi kufundeke. Lawa lezi inhlamvu lezi. Uhlamvu ngohlamvu ngalunye musulifaka onkamisa sekuyaqala ke sekuyafundeka. Alhamdu. So sometimes kuba khona u mufake u-alif, yes letter, and then wase wayi-edani uhamza wenzela ukuthi ifundeke. Muyi-add uhamza and then mase u-add i-vowel u. Le vowel u ufana no-wow. Ilethe khona ilethe ekade siyifunde eme kanje u-wow. So ucishe ufane no-wow. Sometimes u bawubhala kanje sometimes kuvaleke le space lesi sivaleke ukuze kubonakala ukuthi akuwona u-wow. So sometimes uzobona kubhalwe u ngaphezu kwahamza. Ngeke uthi ufunda u-alif lapho. No, ufunda uhamza ngoba uhamza ophezu kwa-alif. So sometimes kuba u-i. Uhamza uma ku-i uzoba ngezansi. Uhamza uma ku-i uzoba ngezansi. So la u-alif usadila nohamza. Wenzelani uma udila nohamza? Kuze ukwazi ukufundeka kwegama. Awufike ekuqaleni. Uma ufike ekuqaleni uzoba yini? Uzoba uhamza. Uzoba nohamza. So ibona alif. Uma ufike phansi nendawo mhlambe usithi babun eduba. Babun.
Babun nini? Isicapha. Sithi babun. Now alif. Leo uba enye letter le. Now alif. So umufika alif la uzofika udonse le letter le. Ngoba la ivowel yakhona unkamisa wakhona kuzobe kubani ufatha. A. Sikhumbule ukuthi lo nkamisa ome kanje phezulu kweletha u-a loyo. Ubani? U-a. Uthi ngicime ukuze singadideki. So u-a uma kanje phezulu kweletha, phezulu kwabha. Lo u. Shuthi phezulu kwabha usuzothi ba. Manje inkinga khona u-alif la uzothini ba. Shuthi uyadonswa. Ibizwa kuthiwa yini? Alif madda. Ibizwa kuthiwa alif madda. Alif mad. So alif madda ila khona u-alif ekuzomele udonse khona. Uma ubona la uzobe ukhona usuke ulekelela lolo hlamvu oliqhamuka ngemumva kwawo alif ukuthi lolo hlamvu lidonswe libe nokudonsa uma ulifunda njengani njengawu babun. Uma uzoqhamuka ekuqaleni uzoqhamuka nohamza, siyakhumbula ngithi njengo a dama le sekuyi i-alife mad, alif mamduda, alif mamduda, alif mamduda ila khona u-alif usudonswa ngeindlela ezithile. Kodwa sikhumbule ukuthi la ngoba ifike ekuqaleni izohamba nobani? Nohamza. Noma singese ubone sometimes uhamza, kodwa usukhona la. Izohamba nohamza, iphinde hambe nofatha, iphinde hambe nobani? Nofatha la. Uhamza nofatha abakhona la. Uhamza nobani? Nofatha. So la kuyadonswa. A dama noma a damu, a damu. Lo igama la Adam umprofeti ukuqala okwakuwumuntu okuqala wadala uNkulunkulu ekuthiwa Adam. So kuyadonswa la uma kufundwa igama la Adam kuthiwa Adamu. So la sikhuluma ngobani? Alif mamduda. Alif mamduda nje asazi ukuthi usuke include ufatha no alif futhi kusuke kukhona la kusuke kufundwa ngeqasar, it's either qasar, itawassut noma itul, indlela odonsa ngayo noma izinga odonsa ngalo. Mudonsa ngoqasar, qasar futhi udonsa ngokuvuleka komuno wodwa noma ababili. Kuvuleka kwemine owodwa 1 noma ababili bizwa kuthiwa alif laba abavulekayo. So u-alif la, u-alif oqala umele uhamza, u-alif wesibili la umele ukudonsa o-alif. So lento engaphezulu izosho ukuthi ubadonsa kangakanani. So uzoyibona imi kanje, uyibone futhi isimi kanje, isinkulu, uyibona isinkulu. Sometimes uyibona incane phezulu ngoba u-alif uyehla futhi ube mncane. Sometimes uyibona incane kakhulukazi kuqasar uzobona u-alif omude ngabhala phi nje. Kuqasar uzobona u-alif omude kanje, yes, then mase ubona omncane kanje. Then uyakutshela ukuthi kushuthi udonsa kanye noma kabili qasar. Then itawassut uzobona imi kanje, itawassut yilo. Shuthi udonsa kabili noma kathathu. Shuthi udonsa kabili noma kathathu. Then mase kuba itul. Tul.
udonsa kawu-4 noma ngaphezulu. Iwona-ke lo uzobona umkhulu wona, umkhulu uthe udwi, umkhulu ngaphezulu. Kusho lo alif uzowudonsa kakhulu. So alif siyabona ukuthi alif kusho ukuthi kuyenzeka ukuthi uphinde ube mncane. Kuyenzeka ukuthi alif uphinde ube mncane. Kuyenzeka alif uthi uphinde ube mncane. Angithi kade umude kuyenzeka futhi uphinde ube mncane. And uma umncane ukwazi ukuma ngaphezulu komunye alif kanje noma ngaphezulu kwaya. Lapho uma usume ngaphezulu kwaya uya ngeke usawubona unama dots. Khona i-alphabet khona uhlamvu ekuthiwa uya. U-alif uma ngaphezulu kwaya njengoba kade ubona uhamza ungaphezulu kwabani? Kwa alif uhamza. Sisazofunda nangohamza, sisazofunda nangoya. Okwamanje ngoba sisagxile ku alif indaba ame ngaphezulu kwa ya ubizwa ngokuthiwa alif maqsura. Alif maqsura. Maqsura kamuka kwigama elithi qasar shuthi mncane. U-alif omncane, alif maqsura. Njengakuliphi igama? Igama elithi asa. Asa na uya. Uain, usin, uya. Then ufica u-alif omncane ke lapho. Asa. Lo alif lo sometimes njengoba sithi asa so ti fatha la. No, sithi asa fatha noma u-alif ubela asa noma Musa mase ubala ida mhlawumbe usondelana nosin noma uba ngaphezulu kodwa usuke ku-alif ongaphezulu kwaya ofundwayo. Musa, asa. Lo bizokuthiwa alif maqsura. Usuke umncane ke lo alif. Then uma sibuyele emumva sikhuluma ngokuthi u-alif uqhamukaphi. Njengoba udipendele siyawubona ukuthi udipendele kwamanye ama-alphabets noma kolunye uhlamvu. Uqhamukaphi u-alif? Uma uchazwa u-alif uchazwa kuthiwa uqhamuka kwi-jawful fam, indawo la uqhamuka khona. Kusho ukuthini? I-makhraj leyo. Makhraj nge-Arabic. Makhraj. Indawo. Indawo la kuqhamuka khona u-alif. So kufanele sibheke indawo emlonyeni la kuqhamuka khona u-alif. So u-alif ubizwa kuthiwa indawo la uqhamuka khona yini? I-jawful fam. Nge-Arabic bhalwa kanje jawf al-fam. Jawful fam. I-jawful fam yini? Emptiness of the mouth. Kushuthi akukho lutho emlonyeni. Ayikho indawo la ekuzothinta khona ulimi noma ekuzothinta khona amazinyo noma ekuzothinta. U-alif uphuma from kwizwi uma uphumela ngaphandle. So nje usubonile ukuthi udominate kwini kwi-vowel ekuthiwa u-a noma ufatha. So uma sikhuluma ngo-a sithi alif a. So umlomo noma ulimi alithinta indawo, uvula nje umlomo ukhipha izwi. That's why it's from the emptiness of the mouth. Shuthi ila ekungekho lutho khona. Akukho lutho emlonyeni la kuthinta khona i-jawful fam leyo. Then mesiqhamuka khona u-alif. Iyona indawo la kuqhamuka khona u-alif. Ngiyathemba ukuthi sifunde okuningi ngo-alif. Ngithemba ukuthi sizoyazi le letter ukuthi letter yokuqala kodwa le letter le idependele kwenye letter kuzibizwe ibilethe bizothiwa uhamza. Sometimes
abantu abaningi babona amagama aqala ngo-alif mhlambe njengo-alhamdu, yabo, bacabanga ukuthi lo kusawu-alif, kanti no, kusuke sekuhamza, kusuke sekufundwa uhamza. U-alif usuke ukhona nje. Kukhona nakwenye indawo whereby u-alif awukho, awubonakali, kodwa lawo maletha umsindo wawo uya ku-alif, bizwa kuthiwa alif leyin, alif olula, alif onjani, olula, njengegama elithi khawf, khawfun, la linowaw, khawfun. So leli gama lela kudonswa la ngoba awukho alif obonakalayo, awudonsi. But ngendlela uzofunda ngayo uzofunda engathi kuyadonswa, and lo alif lo uzoya kubani kwi-sound ecishe ibe u-o, hayi u-a. Yakhumbula ukuthi u-alif u-a, la sithini, sithi khaw, khaw, khaw. So umuntu okuzwayo kodwa uzoze ngathi uthini, uthi kho, yabo, kanti uthini, khawfun, khawfun, ngathi uthi o, yabo. So alif la umahzufu, alif ucashile la, that's why uzwe ngathi kuyadonswa, uzwe ngathi kuyadonswa, ngoba noma uyenza le sound ya khawfun ngathini uyadonsa, but akumele udonse. Uma usudonsa usuke usukhona ukhofa, sekukhona u-alifu-ke lapho obonakalayo, usuthini, khofa, sekukhona u-alif obonakalayo. Khofa, ukholo, khofa, sesiyadonsa ngoba ivowel yala ubani ufatha, khofa uhambiselana nofatha, then udonsa ukho, khofa. So umsebenzi wa alif loyo la awubonakali, that's why sithini, khawfun, khawfun. Futhi akumele udonsa kakhulu njengala uthi khofa, la uthini, khawfun, yabo. So alif uleyin la, uthambile, uphansi, awubonakali, futhi awucacile, but ukhona. Enye letter, elinye igama lithi beytun, beytun. So la siyadonsa nakhona, na ufatha, na uya, beytun, yabo, le isingathi sounda njengani, njengo a, hayi njengo e, hayi njengo a futhi. Beytun, yabo, beytun, hayi baytun, yabo, no, isounda njengo e, baytun, yabo, ngathi uthi baytun. Shuthi uleyin isound yayi empty, i-empty, ayikho hard njengo kho, yabo, kho, yabo, la uthi khaw, la kho, yabo. So siyabona ukuthi la isound shuthi kusuke ku-alif leyin, u-alif leyin. Alhamdulillah, kuningi sesikufundile ngale letter ya alif. Sibonga umdali, sibonga Allah subhanahu wa ta'ala, umveli nqangi ukuthi wenze kwaba possible. Asithembe ukuthi nangesinye isikhathi sobe sindawonye sifunda ngeletha ekuthiwa uba, iletha yesibili leyo kuthiwa uba. Ngiyabonga kakhulu, Allah subhanahu wa ta'ala sibusise. Wa sallallahu ala nabi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thula nomusa Allah nezibusiso zakhe kube nani nonke. See you next time. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Karim. Yini Islam ikwethulela iseason 1 izinhlamvu ze-Arabic.